abantu abayobuzwa ngomuntu bathathu. Umuntu wokuqala oyobuzwa ngomuntu umzali, ngoba umuntu uyabekwa esandleni somzali. So umzali will account for a person, ngoba umuntu ubekwa uqala ubekwa esandleni somzali. Abantu abayobuzwa ngomuntu othisha, ngoba uthisha umuntu uyabekwa esandleni sikathisha. Uthisha is the second person okubekwa umuntu esandleni sakhe. Abesithathu abayobuzwa ngomuntu abefundisi, ngoba umuntu uyabekwa esandleni somfundisi. So abantu laba bobathathu bazo account, abazobuzwa ngomuntu uthi benzani ngomuntu. Iphoyisa nonesi inhlanganiswa izimo awubekiwe kunesi. Izimo ezikuhlanganise nonesi. Nephoyisa awubekiwe ephoyiseni. Izimo ezikuhlanganise nephoyisa. Umuntu ubekwe kule 3. And umuntu uzobuzwa kumzali. Abuzwe kuthisha ukuthi wenzani ngengane. Abuzwe kuthisha ukuthi wenzeni ngengane. Abuzwe kumfundisi ukuthi wenzeni ngomuntu esekhulile. Shout hallelujah. Shout hallelujah. So ke uma kukhulunywa nje, I am very happy. Bayibethi abakhuluma isiZulu bethi liyabuya izwe. Ngibona izwe libuya njoba bevumile bonke amadoda namadodana emhlanganweni futhi bazokwanda uNkulunkulu uzonandisela.